ngeke uzosulele lo muntu ozile noma mhlawumbe wakufihlela ukuthi uzilile ushonele lo muntu indoda oqala usesinyameni uzilile usethola wena ngokuthi waphela laba nathi futhi enye inkinga enginokile ukuthi kudala azokhumbula ukuthi kudala abantu besifazane mama nange ngize nitshela ukuthi mhlampe impahla zabo babezile abantu bakudala lokho uthola ukuthi umuntu uhlala iminyaka nenzila laba manje abasazili laba uphuthunywane kangaka bajaha ukwenguza bajaha ukushelwa amadoda umuntu inyanga ey'ntathu nenzilo siyayikhipha inzila yena yini kuphuthunywane kangaka ngakho zingane emhlabeni uyacabanga-ke lowo muntu loyo umthola nje mhlampe uvele uzilile awazi ukudibana emadolobheni abantu basafuna nathi abantu basazila futhi seshishwa wayiphumule unomshayela phela muhle ushelela ubuhle vele wena nenkinga-ke ziba zihle kanjalo-ke nenkinga la phela umuntu usuke umshela umthandile yikona ukuthi usungazi igabanga ukuthi nayezoqaqela zikhambela kahle ngolayini mfethu yonke into iqondile ufike kuye kuzuyisolo ukuthi engabe ngangiyisoka lokwenzayo angiphathi-ke uma kuthiwa-ke sekulesikhathi ukuthi ukhisimusi mhlawumbe ngo-11 to 12 kanje noma kuyoshayo 1 sekumele-ke koqala nibize iy'ngane thathi basendaweni bebaningi phume ningena la komakhelwane niyoshona ezansi niyabuya vele nakweminye imizi uthole ukuthi noma benibona nidlula kenye imemeka iy'ngane-ke kudala kuthiwa zazisibusiso nje iy'ngane nje uma kuthiwa nje iy'ngane zidlala kwakho ayixoshwa mama babeyithanda bonke mama babeyithanda kumnandi bangakhetha ukuthi ingane kabani kungabhekwani ukuthi kabani ukugqokeni ingane ngoba namanje kabi yami noma nje kuthiwa kungabe kuthiwa nje kuyikhisimusi phakela nje umuntu ukudla uzonokuqala kwabani qalukaza nakho manje sekuphethe special noma ngakuphethe special uqala ubheke ibonga ukuthi kwabala ikhala ngiphakelwa khona awusadli nombuko hayi phela ukuthi kulethe obani ngeke phela awusadli nokulethe nombani ukudla hayi bungeke kodwa bethu yini bese ngilethela ukudla nje mina ngifika phela cha ngase mhlawumbe awufiki nje kahle umuntu obhizi uyasebenza yabo bese bakuseva ukuthi hayi phela kufanele futhi bukhokha amandla phela kodwa ngoba ngisho ukuthi ubheke ibongo ukuthi kwabani isiphi lesibongo ukuthi asibadala abantu abagabile phethe abafakela abanye isandla sesinqele noma ngiphakela sengizokukhulekela mina ukudla mangiphakela ngukukhulekela umkhulu ojulile noma thi ungifakela kusasa mana like ungathi mhlambe uphakeliwe uqala ukuthi sicela sivala amehlo mhlambe emagameni amathathu uthandaze impela uthandaze angifuka azivala amehlo ngikukhulekela mina ngivala amehlo uthi nawe uthandaze nje uwedwa angithi ukudla kathanda uzokubuza umuntu eqeda kunika lwefana uma ungithembi nibuyisa ukudla kwami sengicabela ngiyabonga kumdali ubonga kumdali ukudla ukunikwe imbongo kumdali wena buyisa wemfana kahlahle ngeyisa wena hawu hayi ngeke zeshuka njalo phela ngabe ikhonto ayifakile phela ngibuyisa ukudla ngathi ngikubusisa ukudla ngiyakubusisa nje ukudla yakudala kona amasalata emaningane ekhona amasalata lawa sefakwa manje la ekudleni lawo khona impela mina kabe mangihlula impela ayi futhi plate liseveli ishawe zonke inongo lezi ihlahla yini impande kufake bese kuzofaka nalokho kumbhobho lokho yini lokho kumbhobho kuhlaza lokho qeda kubiyeke ensukwini phela ukukhamba lokho kukhamba lokho hayibo qeda kubiyeke ensukwini bengiphakela udla ubona kuyibhece lokudle kodwa kuthanda kahle wena ngihlanza nokuhlaza ngidla hayi unani kathi wena ungawudla nokukhamba unalukhophela awuphephethe mosephela ngekudle wodwa ayizobe ufakwe phela ekudleni washawa neto zakhona kuwe phela amawudla nakevula ukuthi bakhona futhi abothanda ukuthi udla wodwa umbhoshongo lo phela ngekubamba umbhoshongo so hayi phela phela awungezwe lunye udaba yazi umbhoshongo noyedwa usehambile uyegula kodwa bazedona umfana wedwa thola endaweni la endaweni engakhona kodwa hayi futhi nasendaweni ngeke bedwa kabi yami lamantombazane lawo azi bakhona abantu abashimile ebeyedwa khona abantu abashimile ngempela umshidi hayi pha entombazane amajida ashima amachera washimbiwa amachera ngeke kabi yami zamasoka lezinto lezi hayi bonke kabi yami wazi khona abantu abanganawo bawumaziyo beshela ukuthwile phela bawumubi angiphike mawumbi bakhona babi vele angekushela intombi embi nawe awungasho intombi embi kodwa ayikazi shela okunye kabami sekuya ngokuthi sikwazelana
akanamuntu la endaweni Sengiyanga ukuthi sikwazelane. Phela ngeke uthandane nabantu fethu sazi kahle mhlawumbe uthi ukhipha izisu wena kade umithi nje wena kuyaba sisanyamala liphi into izofunelana nalo muntu loyo. Kanti sikubona isiqhuba sisingaka. Mhlawumbe mase kuthatha phenya ngasezuza. Wena ungathandana nalo muntu loyo. noma ngeke uthandane nabanye kodwa nje Abanye baba basulela ngesevisi ngamele ngishilo. ngeke phela asifani sabantu kuxaka kodwa sifani khona bathi mina ngizoya abantu abanandaba nje Khona amantombazana manje asiyakwazi ukusilela ibhadi lawo ngawe. Uthethe into liphunzi kanti ngiyosilela nje kuphela. Usale nenyama zengane zakhe akayishiya le ebhojini. Uthothi ukubulana nje kufelwe indoda le emalokishini kubaleke kwezalana kuzilile okudoda okwazi wena utholane naye akusulela yonke leyo nto leyo kwapha namasoka emini. Ahambe niqonya nje uqonya umuntu ongamazi. Kuyaba uyabona usufesana nama-challenges anzima kabi empilweni akade ungakwazi isidalo. akusinyama Akusi lobo busoka beni lobo ngishina. Okunye kabani. Ubusoka vele babathu uhlala ugeza nje mawuthi uyajona phela uhlala ugeza ngezoklina ngezoklina hayi okunye fethu noma ungageza bona nje bangathola khona ngomhlapho othi wakhipha isisu. Noma mhlawumbe ushonelwe indoda uzilile. Hayi noma ungageza kufanele mhlawumbe uzothola abantu abakwazi ukwenza lokhu bekusize wena.